Zonke izinto engizaziyo mayelana naloluthando. Hey. Uyaphi manje? Uyaphi? Manaka, umuntu ziyaphi kwama manje? Ziyaphi kwama? Uyaphi nekwama? Hayi. Manaka, mawaphi. Manaka, awukwazi mawaphi. Awukwazi ufuna ungitshena into ungitshena mina ngale. Ngibhizi manje ikhanda lami hlanga ngiyacabanga ukuthi kwenzakalani. Awukwazi ufuna ungitshena ukuthi uma wabulela ayabonga. Webheki. Hayi. Mina ngalahlekelwa ngitshela ngengane yami. Awulahlekelwa. Uma wakho ngisanemibuzo namhlanje ukuthi why wabulala ingane yami? Awulahlekelanga wedwa kodwa uthi usolo mahaya ngivumi. Uyena. Uyithathaphi le shop? Uyithathaphi? Wazi kanjani uma wabulala ayabonga? Wazi kanjani? Yabona uma wakho usazokwenza isimanga ngiyakubona awumboni usazogila ongaphezulu kwaloko. Abona akwenza kona manje. Usazobona usazogila hayi cha kade ngiyakhuza mawaba awukwazi ukuhamba mina uhamba uzongishena awukwazi ngamanje sinengane zawo ukwazi ukuthi uhambe njengamanje wayefuna ukubulala abantu ufuna hayi ayiwenza umqondo lento ngeke uma wakho akasiyona lento ucabanga ukuthi wena uyiyona ngicela ukuthi mawabo uma wakho ukuze kufe ingane yami nawe wefuna ukubulala neliswa wena sala-ke lana uzogcina ekubulala hayi musukuyenza lento awukwazi ukuhamba le ngiyanqabana ngivuma awukwazi ukuyenza lento le wena kusho njalo sithando sami njalo mangabona manje ufuna ngihlale la ngilinda uma wakho lama ngibulala njalo wena mangabe kulesimo ukuqala ayabonga wangishiya naye emncane uthi wena olanda amaphupho akho njengamanje usufuna ukuhamba futhi nalengane awukwazi ukuyenza lonto leyo uyenza kanjani lonto manje makho ingakho kwambulala ngoba mina ngathi ngiyolanda amaphupho ami asikwazi lokho ikona ngiyakutshela nje ngizafuna ingcazelo manje ufuna ungichazela kodwa manje cha ungayenzi lonto leyo uzobona ukuzokubulala umboni udevil lo mama ngiyabona lo mboni hayi kuyaze kube nini kuyaze kube nini mamesana ngoba mina nendodana yakho siyathandana wema yabona-ke manje sengikhatheleke ngizokubuza kube kanye njengamanje sengikhathele lelo lomyizo ngaqale ngezwa ngomoneliso ngitshela indaba ukuthi ayabonga kwenzakalani ingane yami ma ngoba phela-ke mina ngihleze ngona sengenzeni-ke kulokho yabona njengamanje ngelela mina ntombi kakheso wabona nje awumkhiphi nje okhesa bayeke nje ubayekelele ngokuphumula into engifuna ukuyazi ma ngifuna ungitshela kwenzakalani ngengane yami ayabonga ngifuna ungitshela iqiniso elilodwa ngizela iqiniso la njengamanje webheki umthetho wena lezi nhlamba eningichapha ngazo negeza ngani ngempela awume nje ngokugeza indaba zokugeza manje abangizela ngifuna impendulo kwena akukwazi-ke njengamanje ngizotshelwa intandokazi yakho-ke iyona kanye leyo ithanda kabi ulokhuzana uma kayabonga uzongitshela ukuthi wena uyisizathu sokufa kwengane yami ngifuna ungitshela ukuthi ma wawukwenza kanjani bile ngifuna ukuyizwa njengamanje ngikhathele yazi ingane yami angazi lapho khona uyakuthola nokuphumula mntanami umzukulu wakho lezi nhlambuluko ey'ngaka nozigeza ngani ngempela lezi oma bey'ngane zakho abalokhu beyikhuluma la kumina yabona ma ngicela ungenze into ngifuna ungitshela nje iqiniso ukuthi wakwenza uma kuthi wakwenza wakwenziswa yini ngicela ungiphendule ma ngithole ukuphumula ingane yami ngithole ukuphumula lapha ekhona ngoba njengamanje angithole impendulo kwenzakalani ma kwenzakalani hleze ngitshela into eyodwa ngangizombulala kanjani mina umzukulu wami ngoba phela umzukulu wami ngoba nami ngibuhlungu ngempela ngomzukulu wami kuphela kwakhe yabona iculo lakho-ke manje leli culo lakho sithanda ukuba negresh njengamanje njalo nje nto ma ngiyahlonipha kodwa inhlonipho kancane iyaphuma ngomnyama ngoba mina njengamanje ingane yami ngiyazi noma ilele ngokuphumula lapha ekhona angazi ma ngifuna iqiniso ngitshela base ngitshelela nengane yami ngodwa kuphela kwayo hayi yabona leyo lenza njengamanje iyeke lo yenza njengamanje yabona lenza njengamanje iyeke mina ngibheke emehlweni ma ungitshela ukuthi yini le ngangibone ngayo kangaka ukuthi ngazubulala ingane yami kuphela kwayo ayabonga ngithathe angeke mina ngibulala uzukulu wami kuphela kwakhe uma kayabonga unamanga uneliswa sebeze bababili abantu ngiyakholwa kwaneliswa vele ungamthandi bungenjani hayi ngeke abantu benza ngitshela iqiniso ngifuna iqiniso engifunayo ngabe iqiniso lele ngizoma ayabonga ngoba akwazi intandokazi yakho ma akwazi hayibo bheki Kabona yini ukuthi ungaphezulu
Mana mfazi. Hey, ngikhuluma nawe. Wena wasufika futhi manje ikhwama ungayiphethe. Webhek, awume ngendaba esayikhwama. Kanti lapha ngini ungabi nozwelo. Yini wena ukuthi into ingakufikisela ukuthi umuntu wesifazane. Yabona uzongimela ngozwelo. Angazi ugijima wenzani. Uzongimela nje ngozwelo. Wena bheka awunalo uzwelo wena. Awunalo uzwelo. Hey, anginazi khasela. Swani wena masunendaba nomama. Swani sunendaba nomama. Imabhek, ima sonke siyamazi usumama okay unezinto ongazenzanga kahle. Kodwa ukwazi ukuthi uma eba njengamanje ukumbona njengathi unyukelwe. Wathi wena kimi. Ngathi wathi umuntu enhle kuwe. Akushintile lo. Mina ngifuna impendulo mama nginezi impendulo. Ngifuna manje impendulo. Ayikho ezokwenziwa. Ayikho ezokwenziwa. Uma ka ayabonga ngiyangitshela phela mina manje ingane yami yafa ngenxa mama. Angazi wena bheke lokhu kufika uma ayabonga nje wena uyasangana wena. Mina awukholanga into esho emnodwa wena ukhuluma kanti ukhona into esho umantu enhle wena uma kalokhu uzana uma ayabonga mina esho mina nkosikazi wakho kodwa ukwazi ukuthi wena uma uyibe kanje mama wayenza noma uyenzanga le umama uzobe usithola isikhathi sokuthi akusona isikhathi sokuthi umbuzi impendulo njengamanje manje asemthatha semisempedeni angiyenzi lonto ke lento engayenzi ke lonto salanike lani lokhu nesana wena ziphi impahla bona yathi mina nawe sihlele enzima ngenxa yakho mama webhek ungabuye manje ngicela ukukhuluma angikhohle ukuthi ngumfazi wena wangigade ukuthi ngizobulala mina nawe sizokhuluma izinto masekhona impahla sizokhuluma namasekhona impahla hayi uzokhuluma nawe hayi hawu mama manje ngisaphinda ngiyabonga ukuthi angazi bengizoba yini phela manje ngizophinda uhambe futhi uhambe nomntana ngicela uyiyeke lento yazi Ngabe nje nawe uzoshintsha ukwenza kwakho nje kuphi Ngingafane ngiyokuthanda wena ngoba phela ukhona engikwenzayo lokho ukwenza kwami ngishintsha ukuthanda hayi bo shothi ubungangithandi phela ngoba ungibhampela unjini hayi bo angazi mina ngiyenze lo siyazi kodwa mina nawe sami ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ugcina ungakwenzanga lokho yazi ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ugcina ukhethe ukuthi uhlale nathi umntwana lona uyamdinga ubaba wakho uzokhuliswa ubaba mama manje ungasekho eduze kwami cha phela nami ungiphethe kahle ngihlala ngene eduze kwakho ngeke umuntu ozosiphazamisa njengoma wakho lo ish yabona manje yazi ngicela nje sami likhiphe igama lalo angifuni ukuthi ngize ngimbone nje kwakhona ukuthi usahleli emzini wakho yazi ubobe kwenzeka befuna vele umxoshe ngisadingi nje nokuthi ngize ngimbone la hey anginawo namanje ukukhuluma nawe ngaze ngenza kanjani ngathi ngavele nje yabo nje uma wakho yenze into engayi-understand angangikwazi ngisho ukumbheka emehlweni kodwa mawabo kunento engididayo la wena waze nini ukuthi umama ubulale uAyabonga ngoba wena nomama ngifika la sizofuna indawo wena wamjabulela umama kwakuhle kanje uyaze nini lonto le no phela mina wangitshela ukuthi ingane yagula ne kuyaba ngale lasuku loluya useyasho ukuthi ukwasho yona le ntombi yakho futhi yathi hayi uma wakho wabulala ingane yami kwesithini sami ngicela siyeke lo ngeke lento uthi yamanga kodwa vele na uyile kuyena utheni ke wena uyakuyena uvumile hey ubungambona mawabo ubungambona yazi ngithi ngimangimtshela ngithi uyenza kanjani into efana nale ukuthi ubulala ingane yami emva lokho uthi seqale njalo hleze sola okungqa kakhulu kuma ngimazi nene hi angimazi nje umama komuntu uthiwa une hi usevoy BP uwaphansi ka manje uyaqula nakhona nje ukuzithiwa siyakhuluma kusisiza ukuthi kufike uneliswa la endlini ubani bezokwenza uneliswa lapha kwami ngithi sisakhuluma ngomama la ukuthi kwenzakaleni uneliswa phela ufikile wamsiza lokho kugula benakho mina bezokwenza ngoba mina njamanje ngisadinga impendulo angithi ngani uneliswa ukuthi uma wakho uyagula angithi wena nawe uyasho ukuthi uyaqala ukuba ne-hi azuthini manje Themba lami wena uthi ufike wamvusa ke wamwenza cha njani ngivusanga kodwa ufike kuleso simo bengichaza ukuthi ufike kusiphi wena isimo wenza njani ke ngizamchazela wena nje ukuthi Themba lami angikwazanga ukuyithola impendulo ukuthi kahle kahle umama uyenze kanjani into ngoba ekugcina into engisho ukuthi mina lento yokufa kwengane yethu mawakhe ngeke igcine iphele libe yizeleze kanjalo Bonga makoti, ungiphi le mlonyana wengonyamdana?
Bengikuphi? Hey kodwa mangeke. Ngicela ungichazele kahle kusami nje ngiyacela ukubuza. Yini mina ngixakile yini lengaka yenza ukuthi ubheke benolaka olungaka? Eze nje ngalendlela ukuthi ungaze uvukele hayi ngibona ukuthi njengamanje ufisa ukudla nawe uyafa nje. Yini lene nibangayo? Tana awazi wena. Phela ubheki lokho amithisa nje uma ka ayabo. Wezwa nje ukuthi ukhulelwe bamlethisene. Lokho kwakhe akusathathi kahle mntana. Akusasebenzi lenhlobo. Kodwa manje noma ngathiwa kunjalo. Ubheka akazi nje mina ngiyamqala ukuthi ubheke benolaka olungama kuza ngakuwena. Ubheki akafoni ngawe. Noma ungafika ukuthi noma ungafika neevidence ubheki engaphika ngabe angasho nanokuthi hayi AI la yena uma. Bana lokho mntana angazi ukuthi idlise njani livi. Idliso. Mntana. Hey. Phela uma ka ayabona umgulo kudo umthakathi lo. Aha. Ngiyakutshela. Usimini. Look. Njengoba ngishusha. Wema. Ngisacela ukubuza. Kanti uma ka ayabonga mina ngoba bengithi niyazwana yonke into i-right yini lengaka esinqatha nobabili ngalendlela ukuthi senibizana ngabathakathi ayisabhekani yini ubheki naye akasazwani nawe ngenxa kamaka yabo ngathi yini le bangwa kahle. Hey Thana ayengihlamba uyabona mina phela vele njengoba esho nje umaka ayabonga njengoba uNtwenhle wayekutshela imina phela vele engabulala ayabonga. Hayibo Kala phansi makoti. Kala phansi. Mama. Uyenza kanjani into enjalo? Ma uyenza kanjalo kumntanakho? Ungaqondile mntanami. Kanti akuyena yena umaka ayabonga. Kodwa nawe engikeza umuthi ethi ufuna ukuthi ngibulale wena mntanami. Ma, phela sekwenzeka iphutha. Kwavele kwaphambana inkomo ishike. Ngisengithi ngiyamdlisa ke manje. Yo, hayi mntanami angazi. Mana-ke Nawe ke baba kwathi uduma kangaka. Waphela fanele wehlisa umoya uma wakho ngiyobona ukuthi ngiyenza kanjani ngayo. Ngoba ngiyabona vele ukuthi hayi engasuke uhlule. Mawabo kulula nje kwenu uyikhuluma lento lena. Kulula nje uyikhuluma wazi ukuthi uma ngidina kanjani. Kwakuthi nje usakhona nje la angikwazi ukuthi ngize ngimbheke nje ngamehlo. Angikwazi ukuthi ngimbheke. Kuyimanje thina indodana yethu ngabe seyibuka yakhula manje. Anginangane mina njengamanje. Hey, Kuyeke kwenzekile ngihamba mina ngikhuluma naye uma waqo. Xoxe nje ngizobona ukuthi ngimlungisa kanjani lapha nalapha. hey. Angiboni ikhona into sengalungiseka kumama. Nina manihlangene intandokazi yakho angazi ukuthi ayiwenza umqondo lento kumina. Ayiwenza umqondo. Ngilambile futhi mina manje. Angazi nalo nelisi ubhizi. Babhizi bavalelene lapha endlini. Bavalelene kuphi? Kube kuphi phela ngithi umama ulala lapha ekamerweni lakho. Manje bavalelene lapha. Mama usonzathi awazi manje. Bavalelene lapha ekamerweni. Iyo manje kuze kube nini? Uyoleka ehleli la kwami kuze kube njani kanti? Ushobani ke manje umama noneliswa lo. Umama simthini. Ukuthi umakoti wakho ukusho lutho phela bona kamakoti wakho la ekwami. Kade ngile ngikutshela ukuthi ngizokhathala. Uma sengikhathele ngizohamba ngophindi uyibona walenga lapho ngiyabona isilimo. Ulokho ulanda unele uzomfaka. Ubani slip? Ngihlezi ukukhuza ukuthi amagama akho acwece mfazi uma ukhuluma nami. Mama wakho ukwazi usukhuluma uba isilimo. Ungabe izinto ngesilimo. Awukwazi ukuyenza lonto leyo. Awukwazi ukuyenza. Ufunani uneliswa la? Ngoba phela mawukuthi uma wakho unenkinga abahambe bekubo kanti soneliswa asenalo kubo yena. Engeke. Hawu. Ngicela ukubuza ukuthi noma ayabo ngicela ukubuza ukuthi yini ngempela enihlangene kahle ngayo yini enenza ukuthi lenenze nihlangene ngezinto ezinjani yini izinto ezinje hey mntanami umthakathi loya yani yikho nje ngithi akahambi ngoba uyabo usibulala sonke uzohamba kanjani ngoba semzini wakhe la yini ezomenza ukuthi ahambe la emzini usibulala sonke kusale yena nobheki kuphela kanjani mina uzohamba kanjani emzini wakhe ngoba phela mhlambe nje uma ayabonga la khona yonke le nto ngoba uyabona benobheki bawubhadibhadi nje kulezi nsuku umtshelile yonke into ingakho kubhekise buya kwena sekubhozomela yonke le nto le
ingeke mina angazi mina nganoma ngikholwe mama noma kunjani noma ngoba nomntana nami ngicishe ngahambelwa ingane ngiyakubona nje uva konke okwenzakala ngisho uvale ukuthi ngicishe ngalahleke lo mntana nami ngenxa ukuthi wena ufuna ukungaphezulu okwazi ucontrol umuntu emhlabeni ngathi uyamzala noma ngathi uyamzala nami kuze kube manje angithola ukuphumula mntana ngenxa kamzukulu wami angithola ukuphumula kodwa kumele uthole indlela yokuthi ubuyisane noBheki ethi utshela umtshela iqiniso ubone ukuthi uzothini ngoba mawulokhu uphika ngoba nami ungamtshenga ngakhuluma kanje kuyena wangangikhola ngoba kusobala ukuthi njengamanje usezwa ngoma abonga usiyakholwa ngomsebenzi ngomama wena kumele uyekuyena uBheki yazi ufike ngasalazi ngoba phela bengizulehlane mawufika ngalubona uthando ngamehlo enyama Ngishiye la ngoba wazomlahla phulahle mina nengane yakho nisale nina la niphila impilo emnandi. Ngeke mawaka ingeke phela. Yabo ngiyakubona uma wakho uyakuhlula kwaye nelusa lo uyakuhlula yonke into nje uyakuhlula manje uzilungisela uma wakho. Mina ngiphinde ngilahlekelwe lenye ingane futhi awukwazi phela ngeke. Uyaphi. Tshela mina uma wakho uyakuhlula uma wakho wena. Uyakuhlula uma wakho kufanga ekhanda yonke indawo le nona leso sekuxakile manje khululeka mina ngizisela yena. Ngixaka umfazi ngeke ngixaka umfazi buya. Ngicela ukuze ingane ukuthi ngifuna ukuze inhliziyo mhlawumbe inhliziyo yashana noma kwenzakala uthi ngizwe ingane ungcono. Ngifuna ukuya kuma wakho lapha uhleli kwami ulekele eteketi soneliswa lona leso kuno kahle ngosama wabo kahle yasona isisu sakuhlula njalo wenza kanjeni musukwenza kanjeni mina njengamanje ngikhala ukuthi mhlambe ngabe sidlani lapha ngisilambile ngisafuna ukubheka neliswa nawe lesokho akacabangi ukuthi uthi umakoti uyabona kade ngihleli la angazi ngidle kodwa kwami la ayikho nje into ayibona afanele la nawe umtsheli umakoti onjalo kodwa nawe uyangistressa ukuthi ufuna ukuhamba manje mina ngisakwazi ukukhululeka uma uphandle ufuna ukuhamba ngicela ungahambi hamba wemtshela enze ukudla ungishiya mina uthini izitha ezojabula zezothando lethu ngicela silulele uthando lethu ngileke hamba uyomtshela ngifuna iqanda noma be u4 angenzele nje ukudla ngisuthi ngeke ngilambe phela nengane ngoba phela mina uhamba mina uthi abantu bazothina abantu bazobuka manje ukuthi lento bengithi siyayakha mina nawe esekho mina ngiyakuthanda nje ngiyakuthanda wena uphethe ingane yami uwazi ukwenza kanjani ngisondela ngena la ngizohamba ngobheka ngena hle embedeni ngicela ngene embedeni ube right yeke umtshesi ngifuna amaqanda nejuice sebandaqa funa amaqanda mama amaqanda noma ngabalethe uwodwa isteki angisifuna steaks ngiwela lapho ngifuna amaqanda awuthi awekho noma khona ngendaba ngifuna amaqanda abonelisa utshela ukuthi uNelisa angiphekela amaqanda nejuice ebandayo uNelisa ekhohle ukuthi uba ngiyabonga hambe umtshela angenzele ngeke ngilambe mina ayibo I wish I could hate you ngifisa sengathi ngamzonda I wish I could blame someone Hayibo baby engabe nje ayichashe yazi lokhu kubuma ngane yakhe ayicha uyazizwa angifuni ukudlela umona yabona ngalapha ngeke ngizoqambe lamanga awu uyazizwa insizwa yabantu awu uyazizwa shame yini umuntu uzodla noma ngekazadli ngisho namhlanje mina ngilungisela ukudla lawo ma uzongiphazamisa njengamanje mina ngilungisela uma ukudla njengamanje wena into umama sanda kwenzani owazala wena ngeke umfazi awuzukungikhomba ke lento oqala ukwenza yamanje sengikukhombile sangaphini wena bheka ungihloniphe funa mina ngihleke yonke into nje engahlekisi wena nje awunazwela awunandaba nje usuze ungabinandaba nanoma wakho nelisakhuzeka akusiyena nje loneliswa mina ngakhipha inkomo zami sokugcina imali ngisebenza kanzima kabi imali angishiye lo baba ngithi ngithatha umakoti phela ke angingenanga ephaketheni nanga uzongitshela mina njengamanje ongibhuqa uzongitshela ngangibhuqa angithandi wawuthanda isho phela ungangithandi sezofana siphikisana manje ukuthi ufuna ungiphakele webheki ngeke mina wena ubize ungenza isilima noma nganakho niyajola ngale mina ngiyaphaka ngala wena awuzogana uma wengane yami uzogana mina ukuthi ngidlila akuhluphi ngalutho lokho hayibo wena ukuthi mina ngisizwa kanjani into ozenza mina kuthini kuwena lokho ngathi lento engikhuluma ngayo ifanele iphuthumeke njengamanje wena iyodwa ifanele ukuyenza njengamanje cha ngikhuluma nawe ngikhuluma nawe nje awuyeke into yenza lapha ngithi wena uzofanele ukhulume nabazali bakho uma wakho lo wangikhipha isokwenje lapha nakini
kahle wena ngikhuluma nawe thula lento hlanganisa nomama ngiyazi wena wavuka ngitshela indaba ukuthi umama angazi wenzeni uNtwenhle wakutshela into ekutheni ukuthi umama wenzeni uma ngabe Wavuka wena lokho? ngizwe ngiyakhuluma indaba ngiyakhuluma nawe uyakhuluma ngizokhuluma ngicela ukhuzeke mangikhuluma nawe ngiyakutshela njengamanje ukuthi mina njengamanje inhliziyo yami ihlungu ngani angazi noma ipilele ngokuphumula lapha ekhona umama wenza emgilwana wena uthatha iside lakho umfazi zabana lekhaya Hayi cha sheme yabona yazobheka wena kwasami yabe yadamba. ngiyakubuza ukuthi umfazi zabana Awungiyeke nje ngalomuntu. sesizobanga ukuthi manje ngifuna ukudla Awume webheka awungiyeke ngalombuzo osangene. Wena ngathi mangikutshela ukuthi umama wenze lokho wenze njani wampikela namhlanje ke ngoba usuzwe la uzwe khona ngazi ukuthi uzwephi usuyakholwa mina awukholwa mina nkosikazi wakho mangikutshela ukuthi ubani wenze mase usuzwe ngabona usuyakholwa usuyabuza uzobhozomela mina ngalokho wena kukhuluma ngani lakho ngempi uyandizwa usendirela wena. Wema sesiphelile isikhathi sama games akho. Ungabakhohlisa bonke ngicabanga ukuthi noma ungakhohlisa ubabakhe. Angeke usamkhohlisa ke manje la sezisikhathi sokuthi azi. Yabona wena usathana uqobo lwakhe. Usathane mina ukuthanda kwami. Ukuthanda kwami. Namhlanje wena lo osomgubhela ithuna. Noma ithuna lani? Ngoba phela ayikho into engiyiqambile la engiyakhile yaba isu. Iminyasho nje ukuthi wena wenze kanje wahlulwa okwakufanele ukwenze wabulala ingane yami. Kodwa usungazi utshela uBheki ukuthi mina ngabulala ingane yakhe. Kodwa ube wazi kahle ukuthi akunjalo. Ayikho into enganjalo. Vele wakwenza. Wakwenza vele. Yabona wena mangabe ucabanga ukuthi uBheki uzoshiya umakoti wakhe alandele wena ubuye isidwedo nje Ngiyisidwedo mina wazuzala mina. Hayi cha ngikuzalele umzukulu kumanje ngikuphathele omunye lesiswini uzongitshela ngisidwedwe mina makunjalo futhi kulele kunye la ku. Hayi shuthi wena nalo makotinyana wakho umthanda kakhulu uzofanele niqoqe zonke amasakaneni la konke nikuthathe nihambe nawo ngoba ningenzela itraffic so lokufike nina nje kuyehla kuyenyuka ngikhathele sisi. Cha angitshela kanti ngempela ucabanga ukuthi uzosala ngempela umakoti kube wena phambili ubunje uyisidwadu nje wena phela wazi ukuzala nje kuphela ayikho into yaziyo. Hey namhlanje ngiyisidwedu izolo umakoti beyislim awuboni wena namhlanje sekuyimi isidwedu awuboni wena wakwazi phela ukunika umuthi angithi wakusho bawe wanginikeza umuthi wena washo bani wathi wena le ntombazane awuyifuni iyona exova namhlanje mina ngingashini ngenxa yakho. Ngathini mina ngathi ngizokuzamela icebo ngoba nami ngangifuna umuntu wambheke kodwa uwe owathini hayi suka wathi le ufuna ibonakala ukuthi wena umqhatha nemali yakho. Mina ngangithi ngifuna ukuthi thina sibulale le ntombazane wena ngokukhohlela wakho wacabanga ukuthi ongcono uwelele ngasenganeni yakho intombazane engenzanga lutho wabona ukuthi hayi ingane yakhe hayi akufanele ukufa yabe efanele ukufa usuthi manje akubona iqiniso mina isidwedo nje hayi uyabona wena sithandwa uthando lwethu lukhulu dali ungibuze ngizophendula wedali ngiyazimama ngempela uma ngisala wakhulukumeza kodwa sithanda sami hey sengivukile webheki mina ngizoboshwa uyabona ingane le izokhulela ejele she ngizoboshwa mina ngizoboshwa nje hayi ngiyakutshela uzokhulela ejele ubosho bani manje mawabo awukwazi phela ungena leyo nto Themba lami uyabona nje uyabo uma wakho ngiyambona uyangipressa amabhathini manje and ngizocofeka mase ngicofekile kuba siphuma ibhomu Themba lami lengane kodwa isencane lengane lena uthini manje kumina shuthi nje wena uyajabula uma ungibona njalo ngicindezelekile ngithwele inkingi ngeke ngisancane kabi lengane ngeke mawakhe awukwazi nje awukwazi nami ngizongithuke nje sengicishe ngambamba ngambulala ethi nje wena ngeke uzohlukana nale ntombazane le bani intombazane yakho
Uyini? Neliswa lo ethi wena ngizohlukane Nenga. naye. Ngathuka sengicishe ngambamba kanzima kabi. Hayi. Yabona? Yabona nje uma wakho akangifuni. Yabona mama akangifuni she. Akunjalo mawabo, akunjalo. Yazi kodwa mawabo yalona uyawukhathaza umoya wami yazi. Uyawukhathaza umoya wami. Angazi ngithini manje. Wena uyintandokazi kamama uyakwazi lokho nomama anihlukaniseki. Mhlambe nje izinto ezithile. Yabo, asingajabulisi izitha. Mina mase ngishiya nobani? Cha phela nawe vele phela uzama isu lokuthi uma wakho aye kubi lento ayiyona ngoba shame nginenkinga ngikwazi ngisho ukuphefumula ebusuku. Akuphela ubuthongo nje ayibonge ngikwazi. Uthini ma? Uthi wena ngeke uhlukane noneliswa wena mina ngisidwedwe mina. Uthi wawo sibona sidwedwe esinje. Oh, dali ngiyibona. Sebehlangene ngathi. Uyangijikela manje usehlangene ngami naye. Yo. Bazongibona kahle ukuthi ngibamba ngazi. No. Mana mawabo. Ish, lento ihlumeza ingane lento. Yazi uthini ngicela senze kanje mawabo. Yabo manje kuyofanele vele ke manje sivele senze nje okukhulu ke njengamanje. Yabo sibakhombisa ukuthi akekho umuntu onamandla ongakwazi ungena othandweni lethu. Akekho. Akusho ke lokho sizokwenza kanjani ngoba phela uyabona labantu labo ukuthi bavuma ukulaka. Abo sizokwenza kanjani ke lokho ukuthi babone ngoba phela hayi uneliswa akayibekile phansi uyayifuna indoda yakhe la engakhona. Uyifuna la engakhona ngazi nokuthi wayibeke kwephi ngoba phela le engihleli nayo njengamanje ya. Mawabo necebo. Ngokuphuthuma, ngophazima nje kweso. Kuzomela sihambe siyobhala. Kuzomela fanele sishade kube kanye straight. Ngempela. Mina ngempela mawabo. Angikwazi phela mina ukuthi ngamela lento ukuthi njalo makuhlumezeka wena kuhlumeza ingane yethu. Mina ngikwazi uphinde ngilahlekelwe ingane angikwazi ngeke. Angikwazi. Ashe mabo iplan yakho ngiyayibona izosebenza futhi. Yabona ma. Ayicawube unayo nje kodwa nje indlela yokuthi nje avela acasule nje. Yazi uyakwazi ukucasula umuntu nje amcike nje amonela usuku lakhe. Kubheka uthe mina angihambe ngolanda impahla ukuze ngibuye sikwazi ukuhlale sihlale sobabili. Khweqe ngiyafika la ngiyafika ekamereni uhleli nalento yakhe uma wengane yakhe. Shuthi mina bengibiza lo doti. Shuthi mina kumele ngibe isidwedwe la ekhaya. Yabona makoti ukubheka kazalwa yini? Ngabe ngithi ezalwa washayeka phansi ngekhanda. Ngoba yabona lokhu kwakhe kube kungasebenzi. Angimazi ubheka manje. Hayi mina ngisazi nje ngisazi ngempela. Empeleni kabheki nje kuyaphithizela nje. Isiphithiphithi kwayena nje angazi ukuthi inquma ayithatha unesiqiniseko sokuthi zi right. Hey, kodwa yabona wena makoti. Sakunikwa yithonga. Yabona nje. Le ntombazana hayi ngiyagcina yona. Uma nje wena uzokwenza lento engisho. Angikholele umthini. Mina ngikholela uNkulunkulu. Yonke into yami ingahambi kahle nje ngikholele ekuthenini kumele ngiguqe njengoba ngikhulise ngaleyo ndlela ukuthi kumele ngiguqe ngithandaze ngicela umdlalo ukuthi angilekelele. Makoti. Kodwa noNkulunkulu uyasho. Uthi eBhayibhelini lithi iBhayibheli uNkulunkulu usiza oyisizayo. Noma ke mntana ungasebenzisanga umuthi. Kodwa phela ilwa. Fanele umtshele uBheki ukuthi iyona le ntombazana eyakhipha umuthi ukuthi kubulawe wena. Kahle ayifuna ukubulala wena le ntombazana. Mama. Ngizoyenza uBheki kodwa kwasaqaleni kodwa nje akaza kuyena ke nje kuyena nakuba siyazwana ngazi ukuthi kanjani idlozi ngazi kanjani. uBheki yena usanakho ukuthi mina mhlambe mina wabulala ingane yakhe. Le ntombazana yayifuna ukubulala wena. Kodwa ke yayisebenzisa mina. Manje ke njengoba yayisebenzisa mina kwasekwenzeka iphutha ke mntanami. Ayi kodwa mama ngeke. uBheki kufuneka yazi lento. Nokuthi umtshele. Ngoba senjena nje uBheki ngoba lokufika uma ingane yakhe akangeneki. Ukhuluma into efuna ukuyikhuluma kuwena. Okuthi akakuthatha kushova kubhekiselena. Makuza kasho into akayisho. Mina nje ayikho into ayizwa ngami uBheki. Mntanami mhlamba wena ungcono. Mina akafuni ngisho ukuzwa elilodwa nje igama eliphuma kwami. Ngingcono kumina uBheki ngitshela ukuthi mina angibenzele ukudla noma wengane yakhe. Ikhona into enjalo kodwa ikhona into enjalo. Ngifuna ukubekezela. Yini mina kufanele mina ngibe isicela saBheki noma wengane yakhe. Kuzolunga mntanami bekezela. Ngeke kugcine le ntombazana. Ngeke. Ngiyakutshela themba mina mntanami. uBheki nje uyadidizela
mina ingeke ayingeke Uzosebenza nje ngempela. Kodwa futhi mawabo kunesinye isicelo enginaso. Esani ke manje? Njengoba mina nawe kusuka umyini nomfazi. Ngiyacela ukuthi mawabo nami ungenze phela ngihlonipheke nami yabona. Ukuthi kanjani na kulele kuwena lokho ngicela ukuthi nje senze ukuthi Kukhuluma angathi kunzima pho kusho. mawabo. Uyazi ngithi ukuthi wena umuntu olithemba lami ukwazi ukuthi unginikeze ukuphila. Bengasathembi nanokuthi mina umntwana zobe ngimthole ngoba phela kunzima kanje kodwa ngicela ukuthi umntwana wethu makathi afike kulomhlaba lona. Kube ukuthi mina nami sengiyindoda ngokuphelele. Kanje ngiyabonga ukuthi uyayivuma ngithi ukuthi sohamba sobhala. Anginankinga sihamba sebha namanje sisangavuka nje siqonde khona. Phela manje engakuzwa kahle nakho. Uthi uyacela ukuthi uhlonipheke ucha ukuthini? Ngicela ukuthi nawe ufanele vele le tayitela lo muzi lo uvele ungibhale njengomyeni wakho nje vele lo muzi lo kuvele kucaca ukuthi ubani indoda ubani umfazi mina nawe kuzuneliswa noma bezokwazi bebone ukuthi kukanjani. Manje ngalowo ndlela bazohamba yini? Mangabe selibhalwe ngawo. La kanjani bazohamba ngeke bengahambi. Phela ngidatela lingobani lingobheki. Ubheki nobani noma ayabonga uma wabo nobaba wabo umuzi wabo lo. Njengendoda nabangikwazi phela manje longiphuma kuthiwa hey lo ngidela kuthiwa uhlele emzini womfazi kanjani yeyizwa lonto le. Mhlawumbe izosebenza soke sizame sibone ukuthi izosebenza maye ingasebenzi ngiyayilahla le. Ithini ingane? Ithini ingane? Ithi ifuna kushaya. Yey, usho ubungazo namagodo. Ungibona nje mina lesi spoke sakhe lesi, sidodwe sakhe lesi esilibelo kumzalela izingane. Ngisinde ngokulambisa. Besisho ukumqeda. Hayi boma. Inye kanjani Yey, namagodo. Cishe ngafamile izolo. Ekubeka isandla Yey. hayi mina ngisanda bayini noma abonga uthi senixabana ngalendlela yokuthi nina nize nibekane izandla wena kade umlwela kanje wema Uthi njani? ubheka uthini ubheka usumtshelile ngalento le Ubheki. Hayi, bheki mina ngiyazi indaba yakhe. Awukwazi uzama ukumtshela. Lo mfazi umenze njani umdlisile noma njani? hayi cha uma abonga Ilokhu yaphuma nje esandleni phela uma abonga yaphuma esandleni Ubheka uzosiphatha phela like ama abonga yaphuma esandleni mina ngikwazi ukuthi umuntu ubheka ngafike ngisuse ekhaya mina ubheka kuyo yonke into ubheka akakwazi ukuthi angilwele mina njengamanje uma ka ayabonga uma wabo yonke into nje uma ayabonga Mina ngiyabona uyasiphunyuka ke manje ubheki. Uyangiphunyuka mina njengengane yakho. Uyaphunyuka ke nawe njengomyeni wakho. Kodwa into ezosiza la uwena magodo nawe kodwa kufuneka wehlise umoya. Ukhulume naye ubheki. Uzokuzwa wena. Uzokuzwa. Phela wena umkakhe. Wakhiphe lenkonzo. kodwa uthi uma ucabanga ubhekisa uyakukhumbula ukuthi ngumkakhe mina Ukhumbula kahle kanjani wazi kahle. ukhona umuntu othi ukhona umkakhe egcekeni elala noma wengane kamereni ukhona njani Phela singashawa naye idlozi mntana bakungihamba. hayi cha ngeke mina ngeke hayi nami ngathi kodwa ngisayibona lento ukuthi izolunga Uzolunga mntana. kanjani kodwa manje nazi mina ngisala ngisho ebusuku Yabona nje ithemba lami sele kuwe nje. Likuwe nje ithemba. kanti mina yini ngimele ngilungise yonke lenkinga yabheki ubheki nje akile efuna ukuyilungisa ubheki yonke into phambi kwakhe right Umyeni wakho akunasizathu umyeni wakho. Ngizozisula izinyembezi zakho ngelinye lilanga siyobheka emuva sileke sikulolu hambo lothando mngani wami sizodlula kuleli feli mnyama ngithi thula dali Ngidinga Kodwa nawe sezofuna umuzwa njalo. hayi ngane ngathi lala kakhulu ngeke ngifuna umuzwa mina. Hayibo. Zemhlabeni ngikulindile. Hayibo. Ngathi uyezwa. Yo, ase ngajabula. Yo. Hayi ngeke. Kodwa ngithatha yonke lento ukuthi simkhulisa kakhulu. Ngathi khula kakhulu lengane. Indaba manje ma. Nali itayitela lomuzi. Uyabona? Hayi ngokushesha ungaka. Sekubiza ngisho. Sukela namhlanje. Hayibo. Itayitela la ekhaya Hayi ngeke. Thanda la. Ngokushesha ungaka. Uyabona wena ngiyabheja ngawo yabona yabona yonke imali esebhenki ngavele ngithi ngiyayifaka nje kuma ka ayabonga yonke
Ufosama. Wazi kwajabula ngisho nomncane. Uyalibona itayitela. Uyalibona yalis. Oh, ibinhliziyo yakha. Hey, ngaze ngajabula. Ngosiyami. Bheki. Ukhuluma nawe. Hayi. Ayi, oneliswa shame. No. Uyakwazi nje umuntu ukusukela umuntu engenzanga lutho. Hayi bo. Uyagwenywa. Hayi, ulokula. Hayibo, angikhulumi nawe wena. Angikhulumi nawe. Ungangijwayeli nje mina kabi. Wena ngicela ukukhuluma nawe. Noma yini lento lephethe legxabhesa ikhandi bingekwazi ukulinda ukuthi ngazophazamisa lo mzuzu enginawo la. Awubona ngibonda nengane la. Ukwazi phela bekoshonile nganivalelene ngoba ngiteze nivalelene singakwazi ukukhuluma nawe wena ngoba wena nivalelene nontadokazi yakho. Akume kancane sisiyinki ngakho. Abongazongijwayela kabi wena. Ungazongijwayela kabi wena. Uyalibona le jele ngangikhuluma ngalo. Nali ke manje ndime phambi kobuso wami. Ijele wenzani? Ijele wenzani? Yazo ngiyangijwayela wena. Mina ngizoboshelwa. Yabona ke Uzolimaza ingane. Uzolimaza ingane. Kanti yahlanye uzolimaza ingane. Mani uzolimaza ingane. Awukahle. Uzolimaza ingane. Hlala phansi. Uzolimaza ingane. Kanti indaba ungezwa. Indaba ungezwa. Awuphume phansi uzokhuluma naphansi. Indaba ungezwa. Vela sitshela. Awukwazi ngiyashaya into yakho. Yabona wena umshaya kanjani umuntu? Umshaya yabona ngathi izokhulela ejele ekhaya. Mani. Hey. Weneliswa. Umfazi wena la. Ungiphamselisa manje. Sozungiphamselisa. Awubona umuntu uthi uyithwele. Bengumdedela mfethu. Uyazi ijele lo dlala ngalo. Uma ngaphuma manje. Yini elikhuluma nomama le? Bengumdedela. Awuphume phandle mfazi. Phum. Ngithi phuma. Yeah. Wena ngabi. Yabona bheki le ntombi yakho le anganinanda umuntu ocazi wakho intombi yakho yini. Yabo manje ngiyoyibopha. Ngizongibona. Ngizoyibopha ngihamba ngemaphoyiseni. Ngizongibona sengihlise hlala phansi nawe. Hlala phansi ke nawe. La angazi noma unyawo noma isandla noma yini kodwa ngizombopha ngendlela. Isandla sani manje ukhuluma ngaso isandla. Ungishayeke ngendololwane yakhe kabuhlungu. Yabona kubhlungu ngendlela esima ngiyahamba ngiyombopha ngemaphoyiseni ngifuna alale ngosonginja lapha ejongijwayela. Angikwazi phela mina ukuthi ngiboshele umfazi. Angikwazi. Uthanda mina. Thina savuza msajabule indaba zokuthi njengamanje nali itayitela lomuzi wethu. Yena ngishaya lokho. Ngiyombopha. Mana ukwazi ukumbopha. Mana. Nkosi yami hawu kodwa Nkosi hlala phansi. Yini? Hlala phansi. Ngizokhuluma la ngonje ephandle. Manje ngoba ngixabana ukuthi izobe into enjani leyo. Ngiyombopha udlali. Angidlali ngizombopha ngifuna lale lapha emabhetshini engubeni ezinukayo ngidwela kabi lo. Hawu ngizombopha. Uzosangena uzibonayo ngizombopha. Ukhona nje wena mama wabo ukhona. Oh yavuma ngihambe ngiyombopha. Awunankinga. Hayi ke. Ungambophi. Ungathi uyamkhulumela nje wathi ngambophi. Ngiyombopha ungilimazile mawuthi ingane yami iyafa. Angeke ngikwazi ukufela ingane kwesibili ngenxa yakhe nje yedwa nelisho bayithe ngiyombopha. Ngiyahamba ngiyombopha. Yazi ufike ngasalazi ngoba phela bengizule ehlane mawufika ngalubona uthando ngamehlo enyama kwavuleka isibhakabhaka. Uyayibona kodwa ufuna usifaka kuyona. Engifuna ufake yona yiphi? Manje uzovela uguludeke nje unganqumuzi. Usuqedile lokho kwenza. Angizukuzwa ngawo. Angizukuzwa ngawo. Nami ngeke ngizwe. Ikwami la yeso. Ikwami angizukuzwa ngawo. Hayi, abona imizi yabantu cha unalo ikhono lokuyibiza ngokuthi yakho. Mangikhuluma nawe ngifuna ukuthi ungilalela ngikhuluma nawe business phone. Yini lento yenzayo? Awusumhlale kahle. Suku umhlale kahle Neliswa ngikhuluma nawe. Khuluma kanti awukhulumeki yini ihlele kahle kanje. Khuluma.
Usuqedile okwenzayo ke manje. Usuqedile ke sefuna ukuzongilawula ke manje ukuthi angihlale kanjani ke angitsheke ke angilale ngomhlanje angibheke phezulu ufuna ukungicontrola ngechoice lakho mina. Neliso uyayibona kodwa. Uyayibona usushintsha. Uyayibona wena. Ngishintshwe yini oyibuza ngathi ngishintshwe yini wena. Wena uyayibona? Asikiyeke lokho. Uzothini makufika amaphoyisa njengamanje? Amaphoyisa okwenzani? Lo muntu umshaya umuntu omithi. Ngizojabula, ake ngizojabula nawe into ezokujabulisa. Ngizojabula ngoba vele ngathi ufuna into oyifunayo velele ukuthi ngiboshwe. Into oyifunayo. Into oyifuna khona uzosala kahle ke noma ingane yakho nijabule kube kanje. Ngizojabula. Ngizokwenza lokho uzokwenza ngizojabula. Kanti awuzukujabulisa lokho. Iyodwa kumele uyenze. Kumele uhambe lapha uyoyithoba. Uxolise mayabonga. Lo nekhuluma nawe uyoxolisa. Neliso wena ngizulokhu ngiphinda. Yabona lento ukuthi njengamanje mangikhuluma nawe usungiphangimiseliso. Angiyithandi. Usukuthini? Angiyithandi. Wena usukuzizwa ukuthi usukuthini kumina. Njengamanje usena ngihambi ngiyoxolisa umama wengane yakho. Ngiyini mina kwena webheki? Umfazi wami kodwa lo ngale uyini kwena? Lo ngihloniphi. Uyahlonipha yena. Uyahlonipha yena. Mina ngeke ngiphenduleke kuwena ukuthi uyini uma kayabonga ngoba lokho okwami naye. Lokho okwami naye. Hayi wena umsangane nje engayisho nje lokho umsangane mina ukhulisekanga kahle. Ngiyayisola nje ukuthi phela ingoba sekwaphuma inkoba zashisela impepha kodwa nje ngiyayisola usuku nosuku futhi usuku olukhulu i-second ne-second ngiyayisola nje ngawe empilweni yami. Ngiyayisola nje. Hayi abona nje lo mshado le isiqalekiso lesi. Akekho nje ubaba umuzo wenza njengawe. Wena nje washada phela ngoba wathanda ngoba unabazali mhlawumbe bebekwazi bekulekelela lento awuyenza. Kodwa ubungekho ready wena. Ukhona umfazi ophathwa kanje ngami. Yabona? Nginazi isikhathi sayo yonke lento. Awukwazi uzongitshena ngomama mina. Umuntu okugcina ozongitshena ngayo. Phezu kwayo yonke into Neliswa. Neliswa bengizohlala ngaphezulu kwalokho. Phezu kwayo yonke isedlulise kuyona. Hayi cha shuthi phela mangisilima. Yonke into esedlulise yiyona. Shuthi mangisi. Wena uzothatha into eshiwo mama. Uzothatha eshiwo umama kanti kuthi ukhuluma kakhulu umuntu wamnikeza ithuba lokuthi akhulume. Kwalento engishoyo ngikutshela njengamanje ngiyakubona ukuthi awuyithathele ekhanda. Awunginike ukuthi unginike ithuba lokuthi lento ngiyichaze kahle mina. Ngeke ngivele ngisuke ngihlanya ngazi amhlanje mina ekhanda ngifikanga nginjena kuwena. Umama mina ade ngihleli naye phansi. Angisho ukuthi uright ngilalela. Angisho ukuthi uright naye unezinto zakhe. Bobabili angisho ukuthi bathemba. Akekho umuntu ofuna kumthemba phakathi kwabo. Umama benoma ayabonga ibona abahlanganisa ukuthi wakufanele kubulawe mina. Uma ayabonga uyo wahamba wayofuna lo poison onikeza umama efuna ukusedlise mina umama wahlule ukudlisa mina wathi uzodlisa intwenhle wahlule umama utshena wena loyo yebo ungitshele ngoba kunjani mangithanda mina ngathi akubiza meeting kubiza uma ayabonga kubiza umama kuhlale phansi ngisho phakathi kwabo bobabili lo angizukuyenza ke lonto ngephuze lodwa ukuthi angizukutshenwe yini into ngenzeni umama mina ngibuze uhlula yini ungichazela lonto ezokuchazela wena hayi ma ayabonga abulala ingane yakhe uphoze ngithiwa waphuma kuyena kanti yini wena mase umama esebegcina wawuyibuza ngani ukuthi yena bayibangani nomama bengazwa njengamanje ngizolala ngilale kanjani ngoba impendulo zami angiyitholi mama ngithemba ukuthi njengoba ula nje mama uzongitshela into engifuna ukuyizwa ukuthi kahle kahle kwenzakalani ayabonga kwenzakalani indodana yami kodwa ntanami sesingaze siqhatheke nje ngempela ngendaba kamaka ayabonga singezwani nje njengoba nje ungasafuni ukuzwa lutho nje oliphuma kumina mama angazi ukuthi yini ngakudlelayo noma ngifela izono kababa angazi ubaba wenzani kodwa lento yenza kumina ukuthi ungazi ubulela amathumba ami indodana yami yokuqala engayibona ngayo mama ukuthi ngiyakwazi ukuzala uzokwenza yonke into oyenza no hayi ngangayenza kanjani kodwa mntana into enjalo ngangayenza kanjani ngiphendule mama kwavela ukuthi idlisa angifuni ukungiphinda ngikhuluma into eyodwa ngithemba ukuthi mama nje ubulawa uzongijina iqiniso ngoba iqiniso angifuni nokubona nje mama ngifuna nokubona cela ukuhlangana namhlanje ngoba ngiyabona ukuthi cha umoya wakho ngeke uzuphopha kuna nje ukutshela iqiniso mntana mhlawumbe uzokuthola ukuxolela umoya wakho uzothola ukuphumula
bakhuluma iqiniso. Ngikhuluma mama, ngicela ukhulume mama, angisenayo inhliziyo njengamanje. Ngicela ukuthi ingane yami siyeke la ngokuthola into engifuna ngidinga iqiniso ukuthi ngabe mama yini engakona ngayo mina. Uyabona mina mntana. Kwangeyona inhloso yami. Uyena uma ka-Ayabonga. Wakwenza. Owanginikeza umuthi, wathi ufuna ngibulale uNeliswa. Ma. Intombi yakho mntanami. Uma ngibulala lo muthi mntanami, kwase kuba kwenzeka iphutha-ke mntanami. Uyiyona le ntombazane ekhohlakele. Mina ngangayimisela nje ukwenza yonke lento. Uvuma ukuthatha umuthi uzobulala umuntu engizalana naye. Iphutha la mntanami ngasuke ngathanda kakhulu. Bengimthanda mntanami, bengimthanda. Ngamethemba-ke. Hayi. Buka-ke manje sekunje. Hayi. Ngiyacela mntanami. Ukuthi ungixolele. Ayikwenzi umqondo kodwa lento. Nami nje umoya wami awukuthola uphumula ngomzukulu wakho kuphela kwakhe. Yini bekuhlula mama ukuthi hayi. Hayi. Ngazi mntanami ukuthi uzofikela sekukhona njengamanje. Hayi. Uhlulwe yini mama ukuthi ungitshela ngikubuza wona izolo ngiyibuza lento mama kwenzakalani? Bengingazoqala ngaphi mntanami? Bengingazi ngizoqala. Namhlanje ke seqhamuka wena mama kuqhamuka uNeliswa ke njengamanje nikhuluma into eyodwa ke njengamanje. Mama mhlawumbe ngazi manje ngibona mhlawumbe umuntu onomqondo omncane noma kanjani. Mama ngiyacela ngeke uma ka-Abonga ngeke uma wabo abulala ingane yakhe njengoba kufa ingane yakhe kufa ingane ifa kanjani mntanami ukuthi sithathwe hayi mama ngeke mama ngeke yabo mama lento lena nje ngibona nje into ehlanganisiwe la yadwetshwa ngokudwetshwa uvike udwetshela uma ka-Abonga ukuthi njengamanje ke mina ngixabane naye ke mina nje ngiphinde ngilahlekelwe ngoma wengane ke njengamanje ungagcini ukuthi ngilahlekelwe phela mina ma ngokutshela into eyodwa mina ma ngeke mina ngikholwe wena kuzo zonke usundlulise zona ngiyeke umuntu othwele ingane yami lo muntu ngeke ukhulela ingane yami manje ungishiye ngishayise ngomoya ngoba nongitshela ngani angizwe kodwa bheki mntanami kodwa bheki uyolithola kodwa iqiniso ngelinye ilanga mntanami uyolithola hayi yazi ufike ngasalazi ngoba phela bengizulehlane mawufika ngalubona uthando ngamehlo enyama kwavuleka isibhakabhaka sithandwa uthando uqobololo kukhanya konke manje manukhaza wena khazo Kufanele usisolo nje kwenzekeni. Hey mawabo angazi kahle ukuthi empilweni umuntu ufanele enze ini ukuze anelise abantu. Mina emva kokuba wena ungishiyile into engayenza ngenzani ngabona nanguNeliswa ngamthola enengane okuwese ngizothanda umuntu onengane ngamthatha khona nengane ngamlobola ngangisangaphuma ngibheke nombani ongenayo ingane ngathatha yena kunjalo njengamanje akasangihloniphi lo mfazi lo akangihloniphi ukwazi ungikhomba ngomuntu angidelele ingqondo yakhe nje iyakwazi ukucabanga lahleke ngempela kuduke nezwe bona nje mara sisakhe singavele sichitheke khathaleni manje yini ngoba ngisavuleka manje akahambe nje shinje nami mntanami ngahamba mshiye phansi umntanami hamba nje shiye yonke into ngoba simisiwe emsebenzini ngihleli ngiyabhuquza la ngihleli angithandi nami futhi abe ngani-providela nangu-ke naye la uzongidelela eish Neliswa uyayisanganela nje vele kade wasangana lo angazi noma nawe umsuke nganje waphela umuntu uyagula nje manje usekukhomba ngomuntu namanje ngisasho yabona into yokuthanda umuntu mawami wona banaza kukhombe ngomuntu buyokwenzani kena ngifela into eyodwa mawami iyodwa into engifela ukuthi mina ngithi ngifela iqiniso ukuthi ubheke uneqiniso akufunakali mina ngithini ngithakeze kwena mawami akakwazi ukuthi angafika zokuhlukumeza akushaya akuthinte ukhulelwe ngithakaza uxolisa kwena
Yena lapha akayiboni lonto lo usuka uyangibhozomela ukhuluma yonke into engayikhuluma la akangihloniphi. Imama ibhozomela uthini ke? Mangabe ngoba phela nomtshela into ayiyona ukuthi akeze azoxolisa kumina uyena kahle kahle vele ongenela endlini yami ngingashongo umuntu. Into ekhona la mawabo ukuthi sekukhona nesandla sesithathu. Sekukhona nesandla sesithathu ke manje. Uyabona ke manje yabona uNeliso. Phumile esandleni. Ngeke uzuyikhonda ekhulumayo njengamanje ngizotshena mina ukuthi uthi uNeliswa ukufa kwa Ayabonga wena. Hayibo. Unesandla lapho wena unikeza umuthi ufanele kufene. Usho njalo. Shuthi mina ngizodunyela ekhanda ke zivele zizemuke ke manje ngoba wonke umuntu ukhomba lokho. Yindaba ngingaveli ngingane ngiyahlanyela ntombazana kumina ngabulali. Ucabanga ukuthi mina ngabulali ingane yami. Ilento engibuza ukuthi ungayenza kanjani lonto le. Njengamanje ngiphethwe ekhanda. Umama ngapha ubaleka neqiniso. Ngapha mase bebodwa. Yena lonto uyithathephi? Uthi uyithathephi ke nami ngabe kutshela ukuthi mina ngabulali ingane uthi ukuthathephi lo. Uvele wakucabanga nje wakugesa. Cha mawaba ngithi uthi uzwe ngalombulalo lo mama. Ngithi ungumama. Okay. Ngizama aboma ngakho sengikhathele ngempelayo manje. Mana uyabuya. Awusidingi. Ungijwayela kabi. Wena bayangishaya. Awusidingi lesi stress. Awusidingi stress uya. Ngabulali ingane yami mina. Ngijwayela kabi. Kanjani? Abantu bazane yakho ngijwayela kabi lo ngakho lo uzobona ngomqoba wonke. Ayi wema yini lo yenzayo la wenzani? Yini le? Yini lena impepha enjani nje? Usuthakatha wena uma uyathakatha usuthakatha ekhanda kanjani nje? Uba lo mthakatha njengamanje. Angishisa impela. Owema ngaze ngasenkingeni woba ungasangifuni kanje. Oh Jehova ngaze uba lo mthakatha wema wabe uba lo mthakatha impepho le ekuthiwa nje umakhesi. Awungitshele wesalukwazi kithi. Yini lo yenzayo? Le ntombazane la usuyitsheleleni manje ukuthi mina yimina engihamba ngoLando ukuthi kwangashongo nona uyitshelile ukuthi uyitshelile ukuthi wena wawu uthe angabe ngoLando ukuthi noma uvele wathi mina nje ngoLando akwazi ukukhuluma nayo pho yini engizwa ngobhekophe uyangitshela ubheke ukuthi uzwe ngayo le ntombazane ukuthi wena uthe mina ngihamba ngoLando umuthi lapha ngayo ngoba mina ngifuna ukubulala yona ntombazane wangasi wena wawusho njalo ha kanti wena uLando angayivela umuthi ngawulanda kodwa wawusho wena ma wathi wena le ntombazane le iyamphazamisa ubheki wena uthanda mina ngangeke nami ngayenza into governor wakho ulobiza ngoba ufuna ubheki yikho nje wakwazi ukuhamba ubaba wengane yami ngangeke nami ngangifuni kodwa uwe mina manje-ke wathi wena mawathini wathi wena ukuze yonke lento ilunga fanele mina ngiyolanda umuthi wena awunake uzombulala uNelisi wathi uzobulala uNtwele uNtwele waphasela uAyabonga umuthi kodwa manje kuNelisi uthini uthi mina ngihambile ngoLando umuthi kodwa mama unjani usuzenza engathanda ngithi wena ufuna ukuthi abulala yebo anginankinga ngena kodwa uwo wasukana manje wena futhi into engixabana nawe ngawe lama ukuthi wena awushonga ukuthi wena lapha kule ntombazane manje sibona ukuthi umuhle mina ngimubi mina ngifuna ukuyibulala kodwa uwe wasukana liqhinga leli uyavuthisa manje la kwami yini lo evuthisayo mina into engayifuni ile ukuthi wena ungikhathene nengane yami ekubeni mina sengulwela isikhathi esidanga sewuyahamba manje sewuyongikhatha nengane yami mina ngathi njani ngalithi ngoba vele wena wabulala Ayabonga ngithi wambulala vele wambulala uthatha kumina uthe uzobulala uNeliswa uwena waphambanisa inkomisho uwena wabulala ingane yami vele kunjalo wena wambulala mina ngangidlalela sewuyithola indoda manje ngithi kwami wena wangifolela ngomthetho le ntombazane le iyabonda lapha ya ufuna ukuthi siyihlehlise nami ngajabula umuzwana nami tshela mina mayini le impela uyini lokho wena mawusile wena uyathakatha into engifunayo manje ungenzele yona ukuthi uvele uthathe imithwalana yakho uphunguphele la kwami ngoba shuthi lento yenza la uthakatha mina ngeke phela uthakatha ubheki ngeke ukuthi uthakatha ubheki ngeke uthakatha uNeliso shuthi uthakatha mina la ngifuna ngicela kuwena manje ngifuna uhambe hamba ma hamba awuzongitshela mina leyo nto awuzongitshela mina ngiyohamba la makusho ubheki wena uqoshiswa ukuthi nakho umithi lesi sesu lesi ayishalo uthola into engenziwa inoba yipi nje intombazana angasahlangane nayo ubheki angendawo intombazana ayikho into mayini kabheki sisikaphandle kwami wena into ofuna ukusiza ngayo ukuthi uphume la kulo muzi uhambe uthatha into yakho thatha thatha wena mawuthakatha thatha uthome kodwa manje izandla siyabanda ngikaze ngicabange nanini nobuhlungu obunje ngizobuzwa ngawe
konke okuhle engikwazi ngothando